No. Sure. Yeah. Yeah. Shine up. Funa ungibizela phezulu njengezinyoni zezulu, angiyena uzola phasa lishine njengenyanga ebusuku. Lezi zakwaZulu zinenkani, hlanya kakhulu and it's about time sokubathela ngenduku. Ngithi dala sigudla sibhala bevala inkosi isidudla mzalo uzogcwala. Zakho sibonge mfowethu, sibonge mfowethu. So le iproduce uDJ Mawazi, igama layo izawo kaMkhokheli. Uhamba ngeyimoto enkulu ayikasi kodwa imali yami kangikhokheli. Uphatha abantwana bama-top 7 kodwa imali yami kangikhokheli. Ulokhu ubhizi uflexa kwama-Instagram kodwa imali yami kangikhokheli, okangikhokheli, imali yami kangikhokheli. Uhamba ngeyimoto enkulu ayikasi kodwa imali yami kangikhokheli. Ulokhu ubhizi uflexa kwama-Instagram kodwa imali yami kangikhokheli. Ngena ngapha uphuma nga funisa kalami tsotsi kwashona mala. Ubhizi nabantwana uhlapahla, mangifona uphenduli angisatholi kulamalanga. Vele wika sikane zibiza ubhuti madisi manje mina wayile shandisa ungangigaya. Yeah. Funa konke nama-nice things, abafazi abaningi, nami ngifuna imali eningi. Funa ngisho izinto engayidingi, mali ingazi ngizoyithini, funa ukuphila njenge-king. Ngiyazama impilo idlala ngami, bafana bami ngizodudula ngekani for ikusasa lami. Wonke umuntu ufuna ichweba, siphanda ngendlela ezingafani, sihamba ngendlela ezingafani, sonke sifuna kugcwala ubhaka ngenkani. God's blessing. Kanti mefika uGM uShon G emsebenzini wafika ekhaya li-right, abantu vele abamthandayo abawaziyo umusic wakhe, so kwavele kwahlangana. So ngasho naye say mhlambe G, in fact this is your time manje, yabo zonke izinto ziyahlangana. Khohlwa isikhathi sewashi, tell stiff, khohlwa abaxabanayo, indala leyo fifth, sukuncishana notshwala, hey order chief.